Hallelujah. Hallelujah. Hayi, namhlanje sihamba ngokuyindlela. Amen. uNkulunkulu uyasifundisa ukuthi singamjwayeli. Amen. Kodwa silindele okusha njalo njalo. Amen. Ngoba yena uma eziveza uzobona umhlane wakhe. Amen. Bese uthi yamazi. Ngelinye ilanga asiveze ubone isiphundu sakhe uthi yamazi. Kanti akakamazi. Amen. Namhlanje sihamba ngabaprofeti. Amen. Major prophets. Mama mfundisi ufakazile la. Wafakaza ngomajor prophet Jeremiah. Mina ngiphethe umajor prophet Isaiah. Amen. Umprofeti Isaiah ungumprofeti odume kakhulu. Ungumprofeti okhuluma kakhulu ngensindiso. Amen. Baze bathi laba abanye abafundileyo baze bamfake ukuthi kwangathi inkolo yakamprofeti Isaiah noma intshumayelo yakhe ifana neyabavangeli. Baze babiza ukuthi is the fifth gospel incwadi kaIsaiah. Amen. Wayenamadodana amabili. Ushumayele kakhulu noma waprofeta kakhulu ngezikhathi ezinzima lapho isizwe sikaNkulunkulu besithunjwa bese siya kuba khona isikhathi sibuyiswe. Nakule ncwadi esizoyibheka namhlanje uIsaiah 52 ila kuvela khona ukuthi isizwe sikaNkulunkulu besithunjiwe. Manje uprofeti Isaiah uveza ithemba. Uyaba encourage ukuthi kukhona okuhle okuzayo. Amen. Singafunda bazalwane. Amen bazalwane. Sifunda incwadi kaIsaiah chapter 52. Siqala ukufunda kuverse 1. Ifundeka kanje. Vuka, vuka wembathe amandla akho Siyoni. Vuka, vuka wembathe amandla akho Soul Winning Ministry. Uzigqoke izingubo zakho ezinhle Jerusalem. Uzigqoke izingubo zakho ezinhle Soul Winning Ministry. Muzi ongcwele. Muzi ongcwele. Ngokuba akusayi kungena kuwe ongasokile nongcolileyo. Akusayi kungena kuwe ongasokile nongcolileyo. Kufuneka abangcwele kuphela. Zithintithe uthuli usukume uhlale Jerusalema elithunjiweyo. Zithintithe uthuli lwezono elingenzeka ukuthi zikunamathele usahamba endleleni yokholwa. Ezibosheni zentamo yakho wena ndodakazi yaseSiyoni ethunjiweyo. Zikhulule ejokweni oboshwe ngalo elisentanyeni yakho. Verse 1 and 2. Kanje uJehova. Yes. Uthi. Angiphe shawu verse 1 and 2. Yebo. Bese siya ku verse 7. Zimnandi kangakanani Zimnandi kangakanani ezintabeni. Nayo ke irevival enkuluma ngayo kulesihloko esibhaliwe lapha ngaphezulu. Izinyawo zoletha izindaba Izinyawo zoletha izindaba ezinhle. Angazi inyawo zakho zinjani. Mhlawumbe inyawo zakho uhamba uyokhuluma oriyakosipa oruphethe umkhosi. Ake ukhuluma izindaba ezinhle. Amen. nomemezela
Ukuthula obika izindaba ezinhle. memezela ukuthula ubike izindaba ezinhle. That's revival. Ezwakalise ukusindiswa okushoyo kilo iSiyoni ukuthi uNkulunkulu wakho uyinkosi. Memezela ukusindiswa. That is soul winning minister. Amen. Yo inkonzo esibizele kuyona. Ngiyabonga mama. Amen. uNkulunkulu abusise ukufunda kwezwi lakhe. Amen. Amen. Socela mama mashini nasibongele. Thank you Jesus. Makolobo siyala bakarabasanda. Urebeka dabasiya. Kaya labasundako. Mandorobo sikalabasanda. Jesus. Thank you, Jesus. In Jesus' name. In Jesus' name. Thank you, Holy Ghost. Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Mama. La bathandekayo sifunda khona. Sithola indaba umprofeti Isaya akhuthaza aletha ithemba esizweni sonke. Amen. Uqala ngamazwi ukuthi vuka. Vuka. Amen. Siyoni. Amen. Legama elithi Siyoni noma elithi Zion livela ka 153 times la ku Old Testament. Amen. Ngapha ku New Testament livela nje kancane. Amen. Uma sicabanga iZiyoni sicabanga intaba engcwele kaNkuluNkulu. Amen. Sicabanga ukubuthana kwabangcwele beyokhuleka kuNkulunkulu. Amen. Lithi iBhayibheli, upon the Mount Zion there shall be deliverance. Amen. Kuyoba khona ukukhululwa okuvela entabeni iZiyoni. Amen. So nalaba bathandekayo umprofeti Isaya uyaveza ukuthi akumele sibe amakholwa alalayo. Amen. Simele ukuvuka bese siyaqwasha. Amen. Silindele ukubuya kwenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Encwadini yesambulo kuyangimangalisa ukuthi khona la kuveza khona ukuthi kunabantu abalala benguni. Amen. Maye uma kufika ukubuya kwenkosi. Amen. So nawe soul winning ministry gqoka amapijama wakho. Amen. Gqoka inight yakho. Amen. Ungalahlekelwa umthandazo. Amen. Ungalahlekelwa ukunxusa. Amen. Ungalahlekelwa ukufakaza ngoJesu. Amen. Ungalahlekelwa ukuba umlalela umoya engcwele ngoba uyanyenyeza. Amen. Uyafisa umoya engcwele ukuthi senjani senze izwi likaNkulunkulu ukuze imvuselelo okuyiyona yona bese iyafika. Imvuselelo izela abantu abavukile. Amen. Ayizela abantu abalele.
ngakho vuka soul winning ministry. Amen. Khumbula ukuthi umkhuleko wakho ulahle kuphi bese uyaroroba qalela phansi ungene egumbini lakho lomkhuleko. Umfundisi noma umfundisi badinga umkhuleko wami nawe. Amen. Akufuneka umkhuleko wegroup ethize, umkhuleko webandla. Amen. Because uma sifunde eBhayibhelini incwadini yezenzo 12 verse 5 lithi iBhayibheli ibandla lamkhulekela uPetro esetilongweni. Lithi iBhayibheli lamkhulekela ngesineke. Amen. uNkulunkulu wenzenjani? Wanyakaza wathumela ingelozi yakhe yayomkhipha uPetro ejele. So our pastors needs our prayers, bazalwane. Amen. Angikhulumi ngomkhuleko lo wocela ukubonga isinkwa netiya na uzodla. No. Khuleka ujule. Amen. Uphume nesambulo ekuthandazweni kwakho. Hallelujah. Lithi iBhayibheli wembatha amandla akho. Na uvuka uyambatha. Amen. Kunamandla uNkulunkulu asinikeza wona. Amen. Simele ukuwembatha amandla kaMoya oyingcwele. Yiwo lawo mandla azosenza ukuthi sikwazi ukufakaza ngoJesu. Amen. Because ukufakaza ngoJesu, you need to have the power of the Holy Spirit. And lawo mandla uma ungathandaza angeke eze kuwe bazalwane. Masingabe amakhola wezindaba. Amen. Masibe namakhola womthandazo. Umthandazo ojulile. Ungalindeli umthandazo obizwa kayi-1 ebandleni ngomgqibelo ngo-2. Kodwa nawe jima la ukhona. Jima ngomthandazo. Praise the Lord. Simbathile amandla ethu angithi bazalwane. Amandla kaMoya sesilungele ukuyofakaza. Amen. Lithi iBhayibheli zithintide. Amen. Verse 2 uthi zithintide. Likhona uthulu lezono bazalwane. Lingakunamathela usahamba endleleni. Likunamathela kanjani? Uva abantu bayagoba isipha ngomuntu othize. Nawe uya-eda. Vele kunjalo. Amen. Uva abantu bebiza inhlamba. Nawe uyayifakazela. Vele. Thintisa lo thuli lani lwezono. Amen. Simele ukuba ngcwele. Amen. Noma bangasiphoxa bathi sizenza abangcwele. Vele singcwele. Amen. Uma uhlala ezwini, uhlala emthandazweni, cela uMoya oNgcwele akusize. Amen. Kuhlanganyele ebandleni. Hallelujah. Uverse 7 uthi zimnandi izinyawo. Amen. Zomuntu ohambisa ivangeli lombuso wezulu. Encwadini yase-Efesu liyaveza ukuthi manje izinyawo zethu mazigqokiswe izicathulo zokushumayela ivangeli lokuthula. Amen. Ngabe ugqoke izicathulo ezithini? Amen. Zishumayela ini? Abanye bashumayela ipolitiki na uhamba. Akasana verse nelilodwa umzalwane Nkosi yami. Asihlale nezwini bazalwane. Imvuselelo izela abasezwini. Amen. Imvuselelo iza kubantu abamlindele uNkulunkulu. Because imvuselelo bazalwane, i-revival, it's uNkulunkulu uza kubantu bakhe. Amen. Because kule ndaba afuna ukubatshela yona. But uma abantu bakhe bangasi ready akezi.
Amen. Ikhona imvuselelo iyeza bazalwane. Ngikhuluma nge-great revival ezoshaya umhlaba wonke jikelele. Izocala eSouth Africa. Ikhuphuke. Ibambe iAfrika iyobamba umhlaba wonke. Masingabi abasalayo nayiqala. Amen. Mayithi iqala isithole siready. Amen. Singene nathi emvuselelweni. Praise the Lord. La kulo verse 7 kuvela into eziningi. Liveza indaba ezinhle. Liveza ukumenyezelwa kwensindiso. Amen. Ngamanye amazwi insindiso ikhona from eqaleni kuze kube sekugcineni. Amen. So ngamanye amazwi yenza sure ukuthi uba ngosindisiwe na ukhonza la. Amen. Asingeke sikufostele but siyakuyala ukuthi zilungiselele. Yiba sendaweni eright. Amen. Siyazi ukuthi abanye bajoin amasonto ukuthi bangcwatshwe kahle kodwa thatha uJesu. Thatha uJesu. Amahubo 126 verse 5 and 6. Senyavala. Incwadi yamahubo 126 verse 5. Abahlwanyela ngezinyembezi bayakuvuna ngokuthokoza. Abahlwanyela ngezinyembezi bayovuna ngokuthokoza. Uma siyoshumayela ivangeli lensindiso noma siyofakazela abantu ngaphandle sisuke siphuma siyohlwanyela. Sihlwanyela ngezinyembezi. Ohamba ekhala izinyembezi ephethe imbewu yokuhlwanyela uyakubuya ngokuthokoza ephethe izinyanda zakhe. Siyobuya ngokuthokoza siphethe inyanda. There's a crown of gold in heaven for people who are into soul winning business. Pelele. Amen. Amen. Ilomlayezo bazalwane. Engithi ngisahleli uNkulunkulu wanginikeza zona ukuthi ngilethe ebandleni. From inyanga iqala ka April uNkulunkulu usibusisile because bekuyinyanga yomkhosi wePhasika. So sidlile izwi safidwa senziwa konke into. Sisayivala ke manje lenyanga bazalwane. Masikhumbuleni ukuthi sisesenomsebenzi. Amen. Hlala enyaweni zika Jesu Kristu. Uzokufundisa imangaliso zonke. Hlala emthandazweni. Moya ingcwele uzokwambulela izinto ezithize. Funda izwi. Hlanganyele ebandleni. Iba ikholwa elikhulayo. Ekholwa ethi nalikhula likhulela ekubeni matured. Amen. uNkulunkulu asisize bazalwane. May the grace of our Lord bless us all bazalwane. uNkulunkulu abusise ukufunda kwezwi lakhe. Amen. Baba umfundisi. God bless us.